Madoda, ngizwa kunyakaza eSouth Africa. Ngathi ngiyathula ngiyaziba, ngezwe ngathi kunyakaza iAfrika yonke. Ngathi ngiyaziba lento ngiyathula kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama Mr Friday wabantu uhlelo izwi lamaciko. Ilapho khona sisuke sikupha izindaba zabantu abasendimeni yozobuciko. Siphinde futhi sikuphe nezingxoxo nabantu abasendimeni ezobuciko. Angithathe ithuba ngibingelela kunina nonke woyinsizwa nezintokazi zakithi ngokhulu ukujabula nokuthokoza. Sanibonani noma sawubona. Seliphinde laduma. Lelo zulu lodumo, izulu elidume kakhulu, laduma kwaZulu Natal, kwanyakaza iSouth Africa, kwanyakaza iAfrika, kwase kuvele kunyakaza nomhlaba wonke jikelele. Lidume kakhulu, laduma lathatha uPenny Ntuli. Laduma lathatha i-Gagasi. Angazi ukuthi noma leli zulu lithema lithi liduma lithatha uPenny Ntuli. Lavele lethatha i-Gagasi. Angazi bafethu, angazi izinsizwa zakithi, angazi intokazi, kodwa ke abaningi bazowazi amahebezi ake avela ukuthi umsakazi weGagasi FM uPenny Ntuli uyashiya kulomsakazo noma ushiyile noma ulaqaza umsebenzi. Kuke kwaba namahebezi amaningi kakhulu abekhulunywa kwizinkundla zokuxhumana namaphepha amaningi abhalile ngalolu daba ukuthi ke uPenny Ntuli uyashiya kumsakazo omkhulu, umsakazo iGagasi. Well, asithokozile, sikhathazekile noma sihlukumezekile, siphatheke kabi emva kokuthi sesizwe uPenny Ntuli eseqinisekisa ukuthi yebo lezi ndaba obekungathi zamahebezi ziliqiniso. Yena neGagasi kunjalo kuhlukana inhloko nezixhanti. Ubhale kwi-account yakhe kaFacebook qinisekisa lezi ndaba ebezingamahebeli zokuthi yena uyashiya kulomsakazo. Well, indaba yakhe ke inyakazise i-social media yonke, inyakazise wonke umuntu, bonke abantu bakhala ngokuthi wenzeni uPenny Ntuli, kungani ngempela uPenny Ntuli kwimisebenzi yakhe emihle kangaka, kwimisebenzi yakhe emkhulu kangaka, usengaze eholele u2,800 per month uPenny Ntuli. Suka madoda. Well, ake senze kanje, ake ngikuphi noma ngikufundele uPenny Ntuli indaba yakhe ukuthi uyibhale kanjani kwi-account yakhe ye-Facebook. Well, ngaphambi kokuthi ngikufundele, yabona uthando abantu abanalo ngoPenny Ntuli, uthando abantu base-South Africa abanalo ngalosisi bazibonakalisile namhlanje. Ngikhuluma nawe nje lezi ndaba, ipage la kwa Facebook, lika Facebook lomsakazo i-Gagasi FM kumanje sebevele bakhetha ukuthi bevale ama comment, sebevele bakhetha ukuthi bevale ukuthi abantu ba comment each and everything abayipostayo, bavale comment ngoba abalandeli noma abathandi bakaPenny Ntuli usisi we-South Africa balokhu bebuze njalo, wenzeni uPenny? Seningaze ninike u2,800 po. How? So bafuna impendulo, abanye ngapha bazwakalisa ubuhlungu abanabo, abanye ngapha bathuka nezinhlamba, abanye baphinda bayancenga. Uma ucabanga wena mbukeli, uma uthi uyayibona le ndaba, uma ucabanga kuzokwenzekani? Kungenze kuPenny kuyele kwiGagasi? Kungenze ukuhamba kwaPenny kulimaza iGagasi? Sengifuna ukuzwa mina ukuthi wena uthini. Okay, usacomment ukuthi wena uthini, wathi ngikufundele ukuthi uPenny uyibhale kanjani into yakhe kwi-page lakhe la Facebook wakhe, kwi-account yakhe kaFacebook. Ubhale kanje, uthe ngithi angithathe lelithuba ngiphefumule. Ngiyazi sekukaningi amaphephandaba ebhala ngegama lami ukuthi sengilaxaze umsebenzi. Firstly, ngithi ngisho entatheleni yephepha Ilanga Newspaper ukuthi I don't appreciate the words you used to publish this article. I don't appreciate the words you used to publish this article. Ningibeke njengomuntu ongenawo ngiyabonga. But also I understand you will do anything to sell a story, and every time I did any good angaze nibhale ngami to confirm the rumors.
Yebo, ngiyashiya emsebenzini. It was time to renew contracts and I was given the opportunity to come back this season. I gladly accepted the new show until I was told ukuthi I will be getting paid 2,800 rand per month. Something not too far from what I was getting paid the past 2 years. Ngike ngazizwa ngidelelekile kodwa ngehlisa umoya ngabuyela kubaphathi ukuyocela ukuthi bathi review my salary. Ngaleyo ndlela angeke ngikwazi ukwenza lutho. I ask ukuthi where I will be approved. Impilo izoma mangiveza i-payslip yami. Impilo izoma mangiveza i-payslip yami. I ask ngizowondla kanjani umndeni wami ngale mali ngoba bonke babheke mina. Bona bangaphila ngale mali bengingalo. Umphathi wami u-Ayanda Melansi in the negotiations suggested I consider other things other than being on air. This also killed my confidence heavily. Ngibe sengithatha isinqumo sokuthi ngizocela bangabe besayivuselela icontract yami kulonyaka. Angiyekanga ngoba kukhona okungcono esengikutholile. Angiyekanga ngoba ngingasathandi. Umuntu wazi mina uyazi how much I love ukusakaza and how much I love Gagasi FM, but it is true I am not coming back this year. Kodwa yize kunjalo ngiyabonga uGagasi. Ngiyabonga kakhulu uGagasi FM for the opportunity. By the way, for those aspiring presenters, would love to go commercial. Sikhona isikhala. Shoot your shot. But okay, ubese qhubeka wa comment kumbhalo wakhe. Wabhala kanje. I used to find it funny when I see articles written UPenny Ntuli is the most paid radio presenter. Yes, I am not doing radio for imali because ukusakaza ngiyakuthanda and but ngangicela ukuthi at least nginikene imali engizokwazi ukuphilisa ngomndeni wami ngoba kondla mina ekhaya. Hayi ukuthi ngiyaziphakamisa, but I believe I am worth much more than being paid 2,800 rand per month. I am not asking for a lot of money, but please value me. So I had a long conversation nomfowethu and my family had advised me to live peacefully. Ngingakhulumi, ngingalo, phela isihlahla sinyelo. But ukuthula kwami kulesimo kuzongcolisa igama lami ngoba kuzoba ngathi kukhona okubi engikwenzile. Uqhube wathi, to those who ask why I denied the rumors, well honestly bengibaxhaphaza ngihanjelwe phambili kanti bengithi kuzokhulunywa sengihambile. When the articles came out ngangikwami, my mom had decided she will visit me out of nowhere. I was with my family in the dining. Yey uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto because only God knows what I would have done kuphuma lezi ndaba ngihleli ngedwa. Because of my mom, I've never felt so secure. I felt safe, but when I told her what to expect, hey, yamphazamisa emoyeni, but ngizoqina. When the news came out, it actually disturbed my mom more than me. This woman walk out my yard and prayed like she's losing her mind. Never again do I want to see my mom like this. Ngizosebenza mawami, ngizolisebenzela ikhaya ma. Uqhubeka nje UPenny Ntuli wathi, more than anything I will miss ubaba uMaphumulo nkosi yami and Boti Felix and my madala Paul and most importantly the listeners awukodwa ngomadala wami. So bafowethu injalo indaba wenzizwa zakithi injalo indaba injena nje indaba imayaka iyale nalena njengoba nje ngisho ke ukuthi iGagasi FM kumanje livala ama comment wathi ngikufundele nje ambalwa ama comment abe khona ngesikhathi besawavulile ngesikhathi esavuliwe kwi-page leGagasi FM. Ngaphambi kokuthi bevala ama comment bekwenzakalani kuma comment mawubona la uyabona ukuthi i-page leGagasi ama comment avaliwe akusakhona ukuthi commenteke ngenxa yesimo esenzekile emva kokuthi kuphumele izindaba zokuthi UPenny Ntuli kwiGagasi FM akasekho noma ushiyile. Okay, nangu laphana uAkhona Mvelasi
Okay, uthi lokho nomvelasi uthi ihamba phambili. Alright, langu laphana ubando umda uthi #wenzeni uPenny to deserve 2800 pom. Nangu laphana uGajeni uthi sesidlala iKmash FM manje. Ngidonse laphana uPhilisiwe Mvuyane uthi #wenzeni uPenny. Ngidonse laphana ukhethiwe ukubheka wembona laphana ukhethiwe uthi naye #wenzeni uPenny. Nangu laphana uSandile uthi 2.84 FM #wenzeni uMapheniza 2800 FM #wenzeni uMapheniza. Nangu laphana uNelly uthi wenzeni #Penny Ntuli. Okay, nangu laphana nokamhlaba sibeke donga uthi shintshani ifrequency kuba i-Gagasi u2.8 FM. Shintshani ifrequency i-Gagasi kube u2800 2.8 FM. Okay, nangu laphana uThembelani Mzwandile uthi wenzeni uPenny. Nangu laphana naye uSithembile ubuza leyo ndaba lenkulu uthi #wenzeni uPenny. Awu Nkosi yami konakele. Mina ngibuza umbuzo kodwa njengamanje wemlaleli engimthandayo. Kuzokwenzekani ngokubona kwakho umsakazo i-Gagasi phakathi kwalo nomsakazi ongaconzi phansi uPenny Ntuli? Engabe uzobuya noma usehambile? Okay, nangu laphana noLungile Mthembu uthi shuthi nizovala nepage ngoba asisezo react beniqondeni ngo2800. Okay, nangu noluthando uthi #wenzeni uPenny. Uzobona ukuthi kule post ebeyipostwe lapha nomsakazo i-Gagasi akekho noyedwa umlaleli noma umuntu ocommentile ophawule ngayo. Bonke abantu babuza umbuzo wodwa. Wenzeni uPenny, wenzeni uPenny. Kuona wonke ama comment ngoba masibuka la abebeposte khona enye ipost kuyipage la khona akekho kwaphawula ngale post akade beyifakile. Wonke umuntu ubuza ukuthi wenzeni uPenny weGagasi. Nangu laphana noXolani Mngomezulu uthini lapha noXolani uthi nisikhiphile kimi kodwa sizophuma kini kanje ngoba saphuma ayusoshile kumsakaza akaphuma kuona. Well, nangu laphana uSname Mngomezulu kaMdaka uthi amashumi. Nangu laphana udala imizamo shinga uthi hey ibize ithi ingane yabantu iyayifela ngeplate laserank kanti isimo simbi. Okay, nangu laphana uthandwa inkosi Mbanjwa ayikhulule Ntetha uthi laphana uthi asikho right lokhu kwangempela. Nangu noFezile Fortune wakwaGwala uthi batheleka. Ukhala ngokuthi bathelekile abathandi bakaPenny, abalandeli bakaPenny. Okay, ake sivale ngoSakhile. Uthini Sakhile? uSakhile Hadebe uthi manje lento eniyenza kuPenny ngempela yini inkinga yini? Suka madoda bafethu injalo indaba. Ngicela uphendule ukuthi ngempela wena ngokubona kwakho uthi njengamanje iway forward kwiGagasi ngoba kubukeka sengathi uma kungenzeka uPenny Ntuli athole umsakazo njengamanje baningi abantu abazohamba, maningi ama listeners iGagasi FM elizolahlekelwa iwona. Sengifisa ukwazi kuwena ukuthi wena ubona kanjani? Engabe uPenny uzogcina buyile ngenxa yabalandeli bakhe noma iGagasi lizokhetha ukuthi lilahlekelwe ama listeners akade thanda uPenny? Gama lami ngingoMr Friday, ngowakhe naye angani ngowabantu. Uhlelo lapho khona sithi khona nazi ezivelile kwikhaya lenu izwi lamaciko. Angithathe ithuba ngibonge ngokubukela kwakho, ngibonge ngesikhathi sakho, ngibonge ngesithupha sakho nawe ngecomment yakho. Ningasaba mfethu, commentani, likeani, bukelani, subscribeani. Ngiyabonga mina.